Njengoba mntanami ngibona ukhula iminyaka manje usuneminyaka ewu-18, ngiyadinga ukuthi ngikwazise iqiniso ngemvelaphi yakho. Lo baba lona owazi ukuthi ubaba wakho, akusiyena ubaba wakho. Akusiyena ubaba wakho. Okuwuyena ubaba wakho, ubaba umfundisi lo esisonta kuyena. Sanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu sesikhipha izimfihlo nehlelo Longstar. Namhlanje vashelo udadewethu othi-kena unemfihlo afisa ukuyidalula kwingane yakhe. Sawubona njani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo? Ngiyababingelela ababukeli emakhaya. Ngiqhamuka kwaNongoma ePhalula. Qhamuka Nongoma. Usuke all the way from Nongoma weza la uzodalula lolu daba. Yebo sisi. Udaba qala kanjani? Hey, lude lona udaba, futhi udaba engingayiqhenyi kakhulu ngalo, oluyihlazo futhi olukhulu kakhulu kulomphakathi noma kule ndawo lena engiphila ngaphansi kwayo. Ngaphansi kwayo. Laqala laphi udaba? Udaba laqala nje impela nami ngiyingane ngisonta lapha esontweni. Ngisonta esontweni nje ngiyi-choral esontweni. Kakhulukazi la eduze khona kwamfundisi, ngiwumuntu osondele kakhulu kuyena umfundisi nomama umfundisi. Yebo. Aseke manje-ke kwaqala-ke isitori sokuthi ngigcine-ke manje ngiwumuntu osondela kakhulu kumfundisi. Ngasondela ngale ndlela yokuthi umfundisi size sigcine sekuba khona ukuzwana okukhulu osokungale kwalokhu kwasesontweni. Okunjani ukuzwana okukhulu okungale kwasesontweni? Sase sikwazi nokuthi angi-WhatsApp-e umfundisi engibuza ukuthi ngikephi, angize la akhona maba kuwukuthi use-ofisi. Niyokwenzani? Njengokuthi phela-ke singabantu phela kufanele ukuthi ilizwi silishumayele. Manje bekuwukuthi umfundisi sihamba naye ey'ndaweni nje ey'ningi, noma mokuwukuthi kuyofanele kuyokhulekelwa kwasibanibani, kufanele kuwukuthi umfundisi asitshene maba kuyinto esheshayo efonini, asitshene efonini ukuthi asihambeni endaweni ethile. So manje lo budlelwano benu bakhula bayini? Bakhula-ke ubudlelwane bethu phela ngaze ngagcina sengilale nomfundisi nami ngafika-ke ngenza obunye ubula, ngizosho ngithi ubula ngoba ngangazi ukuthi ukhona umama umfundisi. Nilala laphi? Nilala esontweni? Mesilala nomfundisi beka angifonele sihlangane koma-lounge. Sikwazi ukuthi lapho. So benibhukhe lodge nihambe niyolala khona? Yebo. Ukusakushumayeza nalapho? Bokunjalo khona kodwa kwagcina manje sokungenye into eyihlazo. Nami ngazigcina kodwa sengizwa sengimthanda umfundisi lo. Okay, so should bese nijola. Yebo. So manje umama umfundisi budilana kanjani naye ngoba uthe ubuseduze kwabo boba-2? Umama umfundisi yena bengikwazi ukuthi ngimfihlele angakuboni konke lokhu engikwenzayo ngoba bokuyihlazo, bokungathi mokuvela kubazalwane ngibe ngomunye umuntu ongagcina seyeka-ngisho isonto enqonywe esontweni. Ngenxa yokuthini kuyihlazo phela ukuthi ngingenza into ekanje nomfundisi ngimazi umama umfundisi nezingane zakhe. Okay, yaphelela phi-ke manje le relationship yenu? Kwaqhubekeka phela isikhathi-ke ngakhulelwa nami, ngikhulelwa nje vele nami ngisemshadweni wami. Kunzima-ke kwaukuthi ngitshene umkhwenyana wami ukuthi nakhu sengenzile ihlazo elinje. Ima, uchitha nomfundisi ushadile? Yebo. Uze uyamithela umfundisi? Yebo. So i-protection bingasetshenziswa yini?
Hey, kuyenzeka sisamaphutha ayenzeka ngagcina ngingayisebenzisanga. Wayigqiba kanjani pho kubaba wasekhaya leyo ndaba? Ngavele ngenza sengathi ingane yakhe le. Wenza ngathi ingane yakhe. Yebo. Ineminyaka mingaki manje le ngane manje? Ineminyaka ewu-18. Sena 18, ntombazana umfana? Ntombazana. Sho, okay. So ubaba wasekhaya uyayazi le ndaba? Ubaba wasekhaya akayazi le ndaba yima namhlanje eseyazi, kodwa bengibona ukuthi ubaba angathi unokusola okukhona ngenxa yokuthi le ngane le ubengayiphathi njengalezi ezinye iy'ngane. Usenengane ey'ngaki futhi ngaphezu kwalena na 18? Ziwu-2. Zu-2. Yebo. So namhlanje ufuna ukuzokhuluma nobani nendodakazi? Ngifuna ukuzokhuluma nendodakazi yami namhlanje. Okay, so indodakazi izobe iqala ukuzwa Izobe iqala ukuzwa namhlanje ukuthi ubaba lo akusiyeni baba wayo. akusiyeni baba wakhe umfundisi wami omkhulu. Nisasonta kulona lelo sonto? Yebo. Why usaqhubeka uhlale lelo sonto? Lona sonto lelana engakhethwa nje kakhulu kulona. Akuselula ukuthi ngingavele ngiphume nje kulona. Kuzoba nemibuzo eminingi mengase ngiphume kulona. So ubaba umfundisi uyazi ukuthi ingane yakhe le? Yebo uyazi. Wathini ngalokho? Wathi akafuni lutho elimhlanze nalengane lena. Manje ngikuza ubaba wasekhaya uthi kena bengazi ekuqaleni. So watshelwa ubani ukuthi kena akuyona ingane yakhe le? Ubenokuzwa ngabantu. Kodwa manje ethi yena mengabe iqala le ndaba bengivele ngivukulaka. Ngingafuni ukuthi nje aqhubekeke ayikhulume lento ngoba nje iyihlazo futhi ke ibizochitha umndeni. So manje wagcina yamkela ingane. Wagcina yamkela ingane noma engayithandi nje kodwa ugcine yamkela. So manje why sizotshela ingane lolu daba olungaka? Yini lesikuphusha kangaka ukuthi uyitshele? Ngiyabona ukuthi ingane yami isikhulile nangendlela ephathwa ngayo la ekhaya nayo futhi egcineni ifanele igcine ilazile iqiniso ukuthi kahle kahle imvelaphi yalo iphi. Nayo isonta kulona leli bandla lababwayo. Yebo. Ubaba umfundisi unazo ezinye ingane nkosikazi? Yebo unazo ingane. Zona ziphathwa kanjani? Ziphathwa kahle kakhulu zona, akukho ukuhlukumezeka futhi ezikutholayo. Indodakazi yakho wena uyazi kangcono, mawucabanga uyitshela ngalolu daba nje uzoyithatha kanjani? Indodakazi yami iyangihlonipha kakhulu. Ngiyikhulisile, ngiyifundisile. Yebo izophatheka kabi kakhulu ukuthi izwe into ekanjena. Futhi ibe izwa ngami nasesontweni futhi esisonta kulona naye futhi. Kuzohlukumezeka kakhulu. So for the past 18 years usonta enkonzweni la wazi khona ukuthi ingane yakhe yakhona. Yebo. And yona ayazi lutho, yazi ukuthi ubabwayo. Yebo, kunjalo. Ukuthi ingane ifuna ukuyombuza ke ubaba umfundisi ngoba uthe akafuni lutho ehlangene nayo, kuzokwenzakalani? Kona kuzoba nzima kakhulu futhi kuzokonakala izinto eziningi mangase kugcine indodazi yami yenze kanjalo. Ngoba manje ubaba umfundisi lo uzoyidinela ingane yami kanti phela unonkosikazi enjalo nje. Pho manje wayumtshela mawukuthi futhi uzomvimba ukuthi azi ubaba wakhe uthi uba? Hayi angimvimbi, ngifuna ukuthi konke manje kuphumele obala. Ingane manje ithola iqiniso, ithola imfanele zayo. Sizwa kahle. Asimthinte sizwe ukuthi kena uzothi ngalolu daba undodakazi. Hello? Hello. Hi, unjani? Yebo. Unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la ka Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Yebo, ngiyakwazi. Okay, ngiyabonga. La e-studio ngihleli nomama wakho uthi kena kunemfihlo afisa ukutshela yona. Ungakwazi ukumlalela? Yebo, anginkinga ngamlalela. Ngiyabonga. Umabulanje. Sawubona ndodakazi yami. Yebo, manje Ngiyaphila unjani? ngiyaphila nami. Yebo.
Mntanami kunento engifisa ukuthi ngikutshene yona noma ngikwazise yona. Njengoba mntanami ngibona ukhula iminyaka manje usuneminyaka ewu-18, ngiyadinga ukuthi ngikwazise iqiniso ngemvelaphi yakho. Lo baba lona owazi ukuthi ubaba wakho akusiyena ubaba wakho, akusiyena ubaba wakho. Okuyena ubaba wakho ubaba umfundisi lo esisonta kuyena. Manje bengibona ukuthi kumele ukuthi ngikwazise ngane yami kwenzele ukuthi mangaba ngifa iqiniso kodwa ubulazi nawe futhi ukwazi ukuthi ubaba wakho uyena muphi kahle kahle. Ilokho bengithi ngifisa ukuthi ngane yami ngikwazise lokho. Angiyiqhenyi ngalokho engikwenzile. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngikuphula inhliziyo ngayona ndlela. Ngiyazi ubungakulindele lokhu kakhulukazi kumina. Hayi, ngiyakuthemba ukuthi mawuyazali. Hayi, ngiqinisile ngane yami. Ngiyathemba ukuthi nawe ububona indlela ubaba wakho ebekuphethe ngayo bengafani nalezi ezinye iy'ngane. Manje ngiyabona ukuthi lento iyaqhubeka iyakhula kunalokho ukuthi inciphe iyakhula. Ngibona ukuthi okungenani kungcono ngikwazise iqiniso wazi ukuthi ubaba wakho nguyena muphi kahle kahle. Mama-ke ma, isikhathi eside kangaka awungitshele leyo nto leyo, uzongitshela manje. Yini kwenzakaleni ezintweni manje? Ngoba phela ngimdala manje. Into mengabe wahlala naye phansi wangitshela kahle mhlampe nje ngikulako phelele una-18 manje ngizokwazi lento manje. Uyabona ukuthi impilo yami yenze kube ibe nzima ngempela. Yebo, ingakho ngixolisa nje nanokuthi bengifuna ufunde kahle uqala uqede ungaphazamiseki, uphazamiswa ngamaphutha enziwa yimina. Ingakho-ke ngibona ukuthi manje sokuyisikhathi esifanele sokuthi ngikwazise njengengane yami. Ngiyacela ukuthi ungixolele kulelo phutha nje engilenzile libe likhulu kakhulu lona. Kusho ubhizi uyathula ngale ndlela ubaba ngifisa ngayo mina lapha ekhaya ubhizi uthula kakhulu uyabukela. Kanti wena uyalazi iqiniso ukuthi yini iqiniso libephi iqiniso. Nalokhu ukuthule futhi ngale ndlela ebengifisa ngayo mina ngifisa njengey'ngane zonke ekhaya. Ngikwazi konke lokho kodwa usuzongitshela manje ngoba impilo yami kade wenza impilo yami ukuthi kuyingqondo. Hayi, ngiyazi ukuthi uphatheke kabi, ngiyazi. Uhambe ngisesontweni ngisesontweni kanti wazi kahle ukuthi ubaba uyena lo mfundisi. Bengifuna ekugcineni ngane yami ukuthi ungixolele kodwa okuyilona qiniso elimsulwa yilo leli ngane yami. Kufanele ugcine ukuyile kubaba wakho umazisile ubaba wakho ngalokho. Ngicela ukubuza lo baba esihlala naye mina engihlala nawe uyalazi iqiniso noma akalazi? Hayi, yena benakho ukusola. Ngingasho ukuthi nje bekubona lokho kodwa manje akukho lula ngoba methi mengibuza ngako ngivele ngivuka ulaka. Akukho lula kuyena. Naye-ke sokufanele ngizame ukuthi ngikhulume naye ngiliveze iqiniso. Ngiyazi ukuthi kuzoba nzima kakhulu. Uma usucabanga yazi ukuthi utshelile-ke uzongishisa kanjani-ke ngoba le ndlela kade ngishisa yona vele ayikho right. Usazoqhubeka engishise uzongishisa kanjani-ke? Ngoba phela vele bengingekho right kwasekuqaleni kwamanje akukho right. Uma usungitshele yonke ngephutho yakho kuzoba kanjani? Eyi. Into engiyifuzayo-ke futhi-ke lo baba lo sisonta kuyena-ke lapho ngimfundisi yena uyazi ukuthi ngiyingane yakhe. Uma ngibuka nje uyabona ingane yakhe. Uyakwazi lokho ubaba umfundisi kodwa futhi wathi akafuni lutho oluhlanganise nawe. Okuyiqiniso ukuthi kufanele-ke ukuthi umama wakwakhe akwazi lokho. Kodwa mina manje kumele uyazi ukuthi ngizokutshela ibandla ngizokutshela wonke umuntu ukuthi lo baba lesikonta kuyena uyena baba wami.
ngizocela nje wonke umuntu ngoba mina ngendlela engiphatheke kabi ngayo angiyithandi ngiphatheka kabi ngisenamalanga ngiphatheka kabi angiyithandi indlela engiphila ngayo angiyithandi ngempela ngoba kwesinye isikhathi nje ngike misha leyo ngode ngigibela ngiyibuza ukuthi kwenzakalani empilweni yami kanti wena uyazi kahle kahle umuntu omusha impilo yami la uwena la omusha impilo yami. Ngiyaxolisa kakhulu ndodakazi yami. Nami engangikwenza ngangingazi ukuthi imiphumela yakhona izogcina imimbi ngale ndlela eyiyona. Ngiyaxolisa kakhulu kodwa-ke kuyiqiniso lokho ofisa ukuthi ukwenze uzokwenza anginayo inkinga ngoba sengifuna manje kuphumele obala ukuthi kahle kahle ubaba wakho ngubani yena kahle kahle. Hayi ngiyakuzwa na kodwa nje hayi ezabuhlungu inhliziyo yami. Ngizenzele kodwa nje usanokuphumela isifundo and nomfundisi umfazi wakhe kumele azi ukuthi ngiyingane yakhe. Kumele akwazi lokho. Yebo, hhayi ngiyazi bongeke ungaphatheki kabi ngoba ubungithemba kakhulu nginikhulise kahle kanti ekugcineni ayikho into engiyenzile kuwena e-right. Bengikufihlele iqiniso leliphazamisile impilo yakho. Ngixolisa kakhulu ndodakazi yami. Hayi kulungile na anginankinga kodwa nje ngibona ukuthi kukhulu iqiniso ukuthi kahle mina ngizalwa nje ngalokho ngingakaphithukeli egameni elinye ngibona nje ukuthi kodwa nje impilo yami ngempela ukuba yithi isanga lelo ibizoba nzima iqhubekele phambili. Hhayi yebo kunjalo. Hhayi ngiyabonga-ke ndodakazi yami ukuthi ukwazi ukuthi ungixolele-ke ngamaphutha ami engiwenzile kuwena. Konke lokhu kusukela namhlanje ngizowalungisa ngolungisa konke amaphutha engiwenzile. Nakuye umama umfundisi ngizoxolisa ngephutha engilenzile ngoba phela ubengithemba kakhulu. Kwasho khona-ke ukuthi mina ngenza ukungcola kwami eceleni. Hayi ngiyakuzwa manje kodwa umusabanga mfundisi uzophinde kuyena umusabanga uzothatha kanjani le mntweni nomfundisi. Hhayi kuzoba nzima kakhulu kodwa-ke ngoba uwumama okholwayo nginethemba lokuthi uzonginikeza ithuba lokuthi ngikhulume naye ngixolise kuyena ngakho konke engikwenze kuyena. Ngiyakuzwa kodwa ngithanda ukuba nzima ngempela kumele ilungiswe le ndaba. Kumele ilungiswe okungcono kuhlanganisa umndeni sihlale phansi sixoxe kube kuxazulule kuphele kanjalo. Yebo, hhayi kunjalo. Hayi okay ngiyakuzwa. Hhayi o-right mdodakazi ube-right. Khona la akhathi ukhuluma uthi umyeni wakho bengalazi udaba. Kodwa kumina uthe ubeselazi kodwa waqgqiba. So manje why indodakazi yakho ungalitshela ngeqiniso? Ukuthi-ke phela indedathi ngingayitsheni indodakazi yami iqiniso konke lokhu ngiyabona ukuthi mokuza konke kuyikuza konke ngivezela konke lokhu kuzomphazamisa kakhulu. So ubaba wasekhaya uyazi ukuthi la? Ubaba wasekhaya uyazi ukuthi ngila. Ngizamile ukuthi ngimtshele. Oh so manje wenzela ukuthi yena angabuki ngathi wonke umuntu ade embuka azi yena kuphele ngazi. Yebo. So manje ke mase ukuthi senilungisile le ndaba uzokwazi ukuthi ke ubumtshela ukuthi ke iqiniso nobaba belazi. Ukuthi kusuka la kumelana ingakho-ke ngibona ukuthi okwamanje akufanele ngivele ngimtshene yonke into kanye izomphazamisa kakhulu lento. Uzizwa kanjani ngoba usumtshelile? Hhayi ngizizwa ngikhululekile ngayona ndlela ngoba ngiyabona ukuthi manje ngibheke phi la ngibheke khona ngoba bengingazi noma ngiyaphambili noma ngiyemuva ngesimo esenzeke kumina noma ngesimo engisenze enganeni yami. Hayi siyabonga ukuthi ingane kodwa ke sitholile iqiniso isizokwazi ukuchecka nemvelaphi yayo ukuthi yena yubani yona. Umzwile kodwa ukuthi uthe ifanele ilungiswe lento nabantu basesontweni ukuthi umfundisi wayengathandi noma ethanda ingane siyazi and yafisa ukumazi.
Yebo, kunjalo. Nakuba vele kuye kube lula nomfundisi lo wayengafuni ukuthi le ndaba igcine iphumile. Kodwa Ingane akukho ayifihleki. okwakwenzeka. Ya. Manje awukwazi ukufihla umuntu. Awukwazi ukufihla umuntu. Yebo. Yo, siyabonga kakhulu kubabukeli be-Black Life TV. Kwesisiqephu sesikhipha izimfihlo. Niyezwa ingane ithi yona ifuna ukwazi ubaba wayo. Asithembe ukuthi wena uhambo layo ukwazi ubaba wayo luzoba kahle nobaba ayamkele ngoba phela usekhulile, una 18 and ufisa ukwazi umndeni wakhe. Please don't forget to share, like and subscribe. Ngulungisanga ngithanda kakhulu.